Bekudabuka uDabuluzwane engomeni kaShameni yakwaMlaba. Lena ke indlela izinsizwa ezivalelisana ngayo uma kuphela unyaka seziya emakhaya. Njengamanje ke bakwethu sithi abantu abahambe kahle bemakhaya bebuye futhi siyathandaza ukuthi uNkulunkulu asibeke sihambe semakhaya siphelele sinje siphinde sibuye futhi sisaphelele siphinde singenela kahle enyakeni omuhle. Izihlwele ihlukane phakathi nokubonakala ngathi iningi lazo ligcine seliwela ngaphakathi ehostela lapho bekuqhuthana khona amakhizane ngomzansi izinsizwa ngaphansi kwenkakha yegoso uMagqima Hlongwane.